Camakwini, camakwini, Thokozani, themba wena, suthemba omunye umntu, uzolahleka kwindlela yakho. Themba wena, ungathembi omunye umntu. Omnye umntu uyakwazi ukuthi akulahlekise. Mamela intliziyo yakho bayithini na. Uba uyafuna uya kuloo ndawo leyo kuthiwa yiya kuyo, ubosheshe uye. Abantu bakokwenu babesithi yiza kuparafini, yiza kuye, ungavalwa ngabantu. Abantu bayakuvala bathethe izilwimi ngezilwimi. Yiya kule ndawo ufuna intliziyo yakho ekuxelela khona. Intliziyo ethethayo, intliziyo ethethayo, intliziyo iyathetha, intliziyo iyakhuluma. Yiya kule ndawo, intliziyo angeze ikukhohlise intliziyo. Abantu bakokwenu ngeze bakukhohlise, intliziyo yakho ngeze ikukhohlise. Uyokhohliswa ngabantu bakutshintshe, ibe intliziyo yakho isithi yiya phaa. Babe sithi abanye abantu, hayi lo mntu suna suna suna, bambeka amabala. Intliziyo yakho yiya apho ifuna uya khona. Camagu, Thokozani.